Intaba YaseDubai ikhihle sikanandi. Siyamazi-ke lo mfo ushaya umusic omnandi onenkosi phakathi. Kodwa-ke njengamanje kuyakhala mfethu uthini na ngeke asayingena indaba yama-feature ngoba-ke uphenduka isilima. Ama-feature ayambhayizisa. Ubhale iposti lapho ebhale khona ukuthi kubuhlungu ukubona umjuluko wakho ufunza enye indoda ekubeni wena uhlupeka. Waseyaxolisa impela wathi nje impela uyaxolisa. Indaba yama-feature ngeke sayingena nangebhadi nangephutha. Shuthi nje noseyosebenza yedwa toti. Bakhomentile-ke abantu-ke kule post yakhe Intaba YaseDubai bathi hayi cha uZulu ungani wakulungisela nje imali yini sekwenze njani manje usuvuka idimoni mono wani wendoda ngoba phela wena usayiniwe futhi i-brand yakho incane kuneyabhik Zulu yabhik Zulu inkulu. Wena-ke inkinga yakho ikuphi ngoba phela ngabe ukhuluma nalabo okumele ukhulume nabo abakusayinile, hhayi ukuthi uvele umane ugudle nje umuntu. Awukwazi ukuyiqhathanisa nenkabi futhi wena ngoba phela futhi imali eningi iyona eyakwenza waduma. Inkinga isikuphi-ke manje pho? Lokho izinto nje bey'shiwo nje abantu bephawula laphana kwiposti kaNtaba YaseDubai. Kodwa-ke phela abanye bayazwelana nayo Intaba YaseDubai ngoba phela-ke siyazi ukuthi ku-music baculela ukondla imindeni yabo, hhayi ukusineka. Awusubscribe lapho nkabi yami.